Siyanibingelela kuphi nakuphi la kufinyelela khona umbukiso. Onibingelela ngempela kusewuyena umuzo komthapela khona le emntubatuba inkomo ayixosha inkomo zinye ipolish pishunyala zophona nesigodi ngaphansi kwentaba umachwetshana. Bathi usuyito obhalwe isamba semali singadalula sizwe zokubusha manje ziyamsola kushimukwazi zithi unesandla ilanga liphuma ethweni maqedela khanselwa ngumuntu otwa nawo umuntu omusha obungayisika iphethini kulensizwa muhla kaniphile ke kodwa. So sesiphinde sabuyambela ke siyithimba la kwaJabulu Jule. Siyazi ukuthi iJabulu Jule ibukwa izizibuko ngisho abantu abangaphandle kwala eSouth Africa. So siyanibingelela kuwo wonke ama province ala eSouth Africa size siphumele nangaphandle. Ubuka kwenu nokukhetha kwenu ukuzobuka iJabulu Jule usho olukhulu ngempela kuthina akuyona into encane because siyazi ukuthi ama channel akhona ku YouTube maningi but ukuthi wena ukhethe iJabulu Jule TV kusho olukhulu kakhulu ke tshela abangani bakho betshela abangani babo ukuthi ababukele iJabulu Jule TV. Cofa subscribe ucofa notification so that onke ama video suke sithulela ngempela azokhona ukuthi ke aqale wena uqala mbukele ngalapha ngasekhaya. Namhlanje ke sivakashele uma wami lapha udokotela umlaphi wendabuko umama uMamgube. Asiphinde sikwamukele sikubingelele kuyiJabulu Jule TV. Hawu sanibona balalele njani? Kuso yena ku Dr Mgube lona. Ngiyabonga kakhulu maniphila balalele. Cha mawami siyazi ukuthi asisaqala ukufika la sesike safika sakuvakashela siyabona futhi ukuthi hayi ushintsho likhona ngokungendlela ochaze ngayo. So namhlanje sifikele udaba nje oluncane but before siye kulolu daba olwesifikele kodwa ngifisa ukuthi sithi ukuthinta le ndaba nje kancane. Ngifuna ukubuzela umbukeli khona umbukelo othi ngiyaphupha abanye si understand khona bangaphuphi noma ukhona omunye umuntu othola ukuthi uyaphupha kodwa ekseni ukusa nje sekhohliwe esengasazi engazi nje nix kube ngathi akaze zaphupha iyalungiseka inhleni into enjalo futhi iyalungiseka into enjalo kokuqala la ake sikhulume ngomuntu othi ngiphuphile kodwa ephupheni kwami ngase ngiyakhohlwa. Lo muntu usuke etshengisa ukuthi ke khona into khona isitheze khona kuyithongo lakhe ngoba ngiyacabanga ukuthi amaphupho masiphupha suka amathongo ethu azosi-alecta ngokuthi khona izinto ezokwenzeka asiqaphele. Suke etshengisa ukuthi khona lidlozi leli elifika kube ilona elisithayo ukuthi ke iphupho lakho uvuka usulikhohliwe ekseni. Ngeke ngithi ke ngiyaphupha manje ngiwini lotho. Sengiyavuka ekseni sengikhohlwe yinamba. Ngiyatshengisa khona idlozi elimbi elihambele phambili ekuyilona elifipheza izinto zami. Ukusho ukuthi uphuphe inamba wayiphupha ziphelele mhlambe ziwu6 ngabe ziba u6 kwasekuseni awusakhumbuli ngisho. Awusakhumbuli ngisho yodwa ngiyatshengisa khona idlozi elimbi ekuyilona. Ukusho intahlo na kodwa manje ngenxa leli idlozi elibi elikwembathayo yilo leli elifisheza noma elivimba inhlanhla yakho. Impela kunjalo. Iyalungiseka into enjalo. Iyalungiseka kakhulu angifuni uqamba amanga iyalungiseka ngokuthi siqale sibheke ukuthi ke idlozi lakho ilona kuyiliphi ngoba kungenzeka ukuthi mhlambe wayikhipha wahamba wayohlala ekobaba. Wathi mohlala kobaba kanti idalwa zakomalume zinjani ziyakhweleza. Uyangizwa. Manje mayikhweleza idalwa zakomalume ke ibanga inkinga kakhulu angifuni uqamba amanga ngoba izona ezisuke zithi thina sikuphaliwe enhlanje bese zayifiphe izinto zakho. Kufanele siqale sibheke ukuthi iziphi lesi sidalwa lesi esakomalume o ide esakobaba sikwazi ukuthi silungise lapho ke. Okay sidlule kancane lapho ake siye lapha ke manje pointini lokuthi ke ngiyaphupha okuhle empilweni yami ake ngishort nje noma ngifinyeze. Ngiyawaphupha amaphupho engiwabonayo ukuthi lamaphupho achaza inhlanhla. Okay ngiyaphupha siyazi ukuthi inkosazane bayebethi elinye lamaphupho lisuke lichaza inhlanhla mhlambe namanye amaphupho asuke echaza inhlanhla but inhlanhla ayifinyeleli kimi. Ngiyawaphupha amaphupho achaza ibhadi kodwa ibhadi liyafinyelela. Ngilungisa kanjani lonto uma ngiphupha amaphupho achaza ibhadi ngenza kanjani ukuze ibhadi lingenzeki? Uma ngiphupha amaphupho achaza inhlanhla ngenza kanjani ukuze lo nhlanhla ngiyikhuthaze ukuthi ifinyelele empilweni yami?
Nakho-ke uyabona kakhulu abantu baningi abafikayo besho ukuthi eyi mama sinenkinga ngiyaphupha iphupho lento enhle kodwa into enhle ayingafinyeleli kumina. Lapho sokutshengisa ngokusobala ukuthi-ke thina kakhulu siphila ngey'dalo. Sokutshengisa ngokusobala ukuthi-ke isidalwa khona isidalwa lesi esimbi ngiyoba ngisaphinda futhi-ke into eyodwa isidalo isona esabe bese sipheze isimo sezinto zakho. Uma uyiphupha into embi yenzeka kuyatshengisa ukuthi lesi sidalwa lesi esingagezile esingagezwanga noma esingalungile isona esikwazi ukuletha esiphushela izinto ezimbi kuwena ukuthi zenzeke empilweni yakho. Lezi idalwa ezinhle bese ziyafiphazeka ukuthi zilethe lesinto isimo sento enhle kuwena. Into eyedalwa iyona inkinga kakhulu angifuna uqamba amanga. Abanye abantu bayibukela kude kanti into yedalwa iyona ehamba iveza inkinga egcineni. Shuthi once ngalungisa mina lento yeyidalwa yaqonda yathi thwi yonke into esuke isiqonde yonke empilweni yami. Kakhulu umuntu uzobuza umlaleli, hawu mama Dr. Mgube kanjani mothi yidalwa? Ngizolungisa idalwa zonke kanti ngeke ulungise phela idalwa zodwa. Fanele kulungiswa nesimo somsamo. Isimo somsamo isona esibuye sishaye. Mangithi idalwa angisho ukuthi-ke uzogeza nje idalwa wena kuphela. Isimo somsamo sibe singcolile. Isimo somsamo efanele sisibheke ukuthi simi kanjani. Ngoba khona abanye abahamba abantu begwaziwe abanye bahamba ngeingozi. Thina isikhathi esiningi asikunaki lokho ukuthi labo bantu bayahlanjululwa. Labo bantu bayalungiswa. Bathi baqhamuka sebeyidlozelimi sithi idlozelimi. Kanti ithina esingabahlambululanga ithina esingabanakanga labo bantu. Nabantu abahamba emndenini mhlambe bekhulumile besongelene yangizwa. Labo bantu laba abahamba emndenini besongelene uyazi umuntu ongasekho noma engasekho wena uthi umuntu ulele ngokuthula kanti umuntu akalele ngokuthula usaqula lawo macala. Wena uthi hayi ulele ngokuthula mhlambe lethe uma ulele ngokuthula ulele ngokuthula ubhuti kanti ubhuti akalele ngokuthula usaqula amacala akhe athi mayifika kunina ngeyibonakalise ezontshela ngebona ezinye ibona sifike zibe izindida zithi mazibe yindida emva kwalokho ungas-understand ngoba khona into ekhona asibuzi kubantu abanolwazi ukuthi-ke iphupho malisho kanje lisho ukuthini. Ngiyabona. Into kakhulu kube into kanjalo. Fanele sibheke indaba zedalwa, fanele sibheke indaba yomsamo. Ake size kunawo umbuzo ugcina mhlawumbe usunganaba nokunye mhlawumbe engakubuzanga kodwa ukubona ukuthi kushaya abantu noma kushaya abantu abaningi. Kodwa umbuzo wami ulapha sekutheni khona umuntu othi isengihambile Nkosi yami ngayohlola mangiyohlola kuvele udaba lokuthi lapha ekhaya kunomuntu owathatha into yokuphila okanye mhlambe othwele mhlambe kuthwebeleke inhlahla yami mhlambe kuningi mhlambe noma lowo muntu unomthelelo ukuthi into zami ingahambi kahle. Ngenza njani esimene esinjalo noma kufanele ngize la ekhaya noma ngingakezi la ekhaya kukhona nengakwenza izaba zokuthi into zami ziqhubeka phambili. Okay. Ikhona indlela ukuthi-ke mhlambe mungithintile ngomnofoso bese ngiyatshela ukuthi-ke awuhlanganisa ukuthi lapho uhlanganisa ukuthi kuze kukwazi ukuthibeka lokho kwesikhashana. Bese engivaka lokho kuzothibeka ukuthi nawe uma usubona sekuthibekile bese uyeza la kumina ngizokwazi ukuthi-ke ngikhulule lamaketa ngobopheke kuona ngoba kakhulu angifuni uqamamanga yabona into ehambisana nezithwalo ihamba nezilwana ngithi mayihamba nezilwane zenze njani kumuntu into esuke nesilwane phakathi phela ayikho yinhle ukuthi ivala kwasana exactly olusuke luluhle luza kulowo muntu kuyavaleka ingakho-ke ngeke uthi uma ukude kakhulu ngiyakwazi ukukuyalela ukuthi-ke okay into yakho mayivalwe ngalolo hlobo mhlambe kukhona umuntu osebenzisa izinto lezo ezifana nalezo enza u1 no2 no3 kuze ukwazi ukuthi-ke ugudluze lonto ukuze ukwazi ukuqhubekela phambili kwesikhashana. Mase emva kwalokho uthola isikhathi bese uyeza-ke kuDr. Mgube uDr. Mgube bese yakwazi ukukhipha emaketangweni ayivale permanent. Uyayivala nje permanent ukuthi-ke noma kuthiwa impela ubefuna ukusebenzisa wena ukuthi avale into zakho mase ufile kuDr. Mgube ayengenza sure ukuthi hayi
lonto impela ibuyele kumnikazi wayo hambe uvale kokwakhe ngeke phela kuvaleka into zakho kuzo kanjani akuvumelekile phela lokho ukuthi kuvaleka into zakho usufile kuDr Mgubhe fanele uzophila kulungile sesizovala noma sesizodedela amanamba mhlambe uchaze nokuthi utholakala ngaziphi ikhathi noma ufoneleka ngaziphi ikhathi usebenza ngaziphi ikhathi nabantu mhlambe kukhona ongakusho mase sidedela amanamba usho ukuthi utholakala nini noma ufoneleka ngaziphi ikhathi. Okay, ngicabanga ukuthi ke bake baba nabalandeli ishow yami yakaJabulu Jule ade ufikile eqaleni. Ngiyakhumbula. Okay, ngathole kakhulu ingcingo befona abanye befuna ukuthi ngiba consult online. Ngase ke ngiyayibheka lento ukuthi no laba bazoconsulta online ngoba khona umsebenzi engiba nayo ngoba ngiqala ngo9 ukusebenza bose ke akuyovala ngo6. Ngase ngithi ke laba ba online ngizobanika isikhathi sokuthi ba consult ngo12 to 3 ngoba baningi abafisa ukuthi ngiba consult online. Lapho ke mo consult online ke ngikhiphe inamba yami lapho uzo deposita khona imali ukuthi ke ngeke ngikwazi phela uqale ku consult ungaka deposit. Yes, ngikunika iaccount ozo deposita kuyona imali then emva kwalokho bese ke isikhathi sakho mhlambe manje uyibhukhela u12 kube u12 maku past 12 kube past 12 umuntu ke i-client ngalodwa nginika u20 minutes kwi-consultation online. Yabona. Nanokuthi ke khona abalandeli baJabulu Jule abaningi bangifonelile bebuza ngibabonile banalisasasa lokuthi bahanjiswe emanzini. Ngibani isikhathi sabo sokuthi baye emanzini ngibakhelile. Okay. Awuqhubeke uthi sixolise nje kancane. Awuqhubeke uthi ucacisa kule amanzi ukuthi kuba kanjani nokufoneleka yonke lonto leyo. Okay, emanzini ngihambisana ngoLwesihlanu ukuye emanzini. Ke kube impophoma kube isiziba. Kodwa ke angawuthi ngihambisa ezibeni ngempophomeni nasezibeni ngosuku olodwa cha. Kuyadlula mhlambe emasontweni ngithi ngesonto mhlambe leli sonto ngihambise ezibeni le next week ngihambisana impophomeni. Ngiyabona. Ngibanike leso sikhathi ukuthi ke abantu bamanzi uLwesihlanu engihambisana ngawo ngoba ade bengibuza abaningi bethi Dr Mgubhe uhambisana nini ngoLwesihlanu ngihambisana emanzini. Ngiyabona. Nakhona olwandle kuyenzeka. Nakhona olwandle kuyenzeka ukuthi ngiye yes. Kodwa olwandle ke ngenze sure ukuthi ke angihambi ilanga seliphakeme, ngihamba ekseni kakhulu. Yebo kunjalo. Kulungile angazi singawashiya namanamba akho ukuze abantu ababukela manje ofisa ukuthi akuthinte noma ke mase befisa ukuconsult abekwazi ukuthi ba consult. So mhlamba ngazi ungabiza amanamba akho ukuthi utholala kanjani. Inamba yami kuseyona 083 96 23 938. Bafona noma nini? Bangafona isikhathi ke kakhulu engitholakala ngaso after 6. Angifuni uqamba amanga emini ke ngibe busy. Ukuthi after 6 ke bese seven ngakwazi ukungithola. Bafona u6 to 9. Ngqi. Ngale kwa9 hayi angifuni uqamba amanga nami sengifuna ukuphumula. Ngiyabona. Kodwa ngo6 sukela ku6 to 9 hayi bangangithola. Kulungile. Akukho mhlawumbe ongafisa ukudlulisa kubantu before sivala. Ngithanda ukudlulisa kakhulu kubantu ngonyaka soqalile. Ngifisa ukuthi siqale kahle bonke abasizakalile. Incomo ngithole kakhulu angifuni uqamba amanga. Yebo. Ngithole kakhulu incomo. Ngiyabonga kakhulu balandeli ngiyabonga. Nanokuthi ke nithembele kumina nami ngiyathembela kunina kakhulu. Into engifisa ukuthi ke uNkulunkulu nje bese enipha amandla ukuthi konke esisiqalile nani kuye phambili. Nabangayithola imisebenzi ngiyafisa ukuthi ngonyaka ngoba soqalile uNkulunkulu abapha amandla ukuthi sithole imisebenzi. Kakhulu nokuguqa ngedolo kuyasiza njalo bazalwane. Kuyasiza kakhulu nokuguqa nje sicela uNkulunkulu. Noma mawubona ukuthi ke uyahluleka ungangifonela nje after 6 uthi cha ma into engicela ngicela ungikhulekise. Uyisho inkinga yakho bese ngiyakhulekisa nalapho ngingakusiza. Amuli ngithi ngenze kanjalo. Okay, asibonga.
Asibonge kakhulu kuwena mbukeli ungalapho ngasekhaya because ijabule ujule ngenxa yokuthi ibukelwe wena. Ngaphandle kokuthi ibukelwe wena, ijabule ujule ifana nento efile futhi ifana nento engekho. Ngithi angicacise ke le babukelini ngalapho ngasekhaya. Cha bakwethu umuzi unabaphathi bakhe abamphethe, unabaphathi abamlawulayo, akazilawuli. Ngikhulumela ke ephuzwini lalabo othola ukuthi umuntu mhlambe mangidibana nabo athi awufika futhi umuzi uzosilungisela sinenkinga lapha nalapha. Cha, ongakwenza wena inboxa ijabule ujule TV ku Facebook, TikTok nako kuphi nakuphi. Inboxa lapha abaphathi bona abangilawula abangitshela ukuthi ngosuku oluthile suka uhambe endaweni ethile, angiziphethe, angizilawuli, ngiyalawula. Kodwa ke ngicela ukuthi babhayini niqhubeke nibe nosuku oluhle, siyanithanda kakhulu babhayini.